Ngobani? Angeke ngisakwazi. Athi wena wahamba umthela omunye umuntu ngikhona. Uzongitshela ngoba seniyenzile leyo nto. Kwaba yiphutha nawe uyakwazi Iphutha ukuthi ushelwe umuntu umqome uzuye embhedeni wakhe. Iphutha lonke lelo. Cha, lishubile iphutha lakho. kodwa uyasazi isizathu esayenza ukuthi kwenzeke yonke lento eyenzakala. Isiphi isizathu? So ukuthi phela ngangidinga imali nami wena imali onginikeza yona incane kakhulu. Ngangizoyithatha mina imali. Semane ngiphinde ngifele lokho mina uthi imali enginika yona incane. Cha, ngisho ukuthi kumele ukufele lokho. Mina umithile la ingane omunye umuntu. Cha-ke. Pho ukuthi kwenziwe njani? Ukuthi uthole ithuba lokuthi sizame ukulungisa izinto ngiyakucela bani. Ngithe mina wena angixabene nawe. Kodwa ukuthi sibe usabona i-future la kumina khohlwa ntombo. Into engawuzuyibona le. Hamba phela emaplasini akho mfethu. Mina sengi-right la. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla. So njengoba i-guest yami ngihleli nayo, it means ukhona lo muntu osasenhlizweni yakhe namanje asamthanda and asafisa ukuthi baphinde balungise izinto zabo, baphinde babukelane futhi. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi la bahlangana khona and nala baxabana khona abone ngaso linye, asichazele ukuthi kwenzakalani, nje asilandise kabanzi kuze kufinyelele la khona sesimbiza-ke ubhuti wabantu esesimjoyinisa ukuthi ahlale nathi and nanokuthi-ke isicelo sethu sizovuma, uzosivuma na. Kodwa-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kunjani? Yebo, ngiyanjani naphini? Ngiyaphila nami umabani? Igama lami ngu-Owethu ngokaNkosi. Nkosi. Yebo. Dlangamandla. Yebo. Alright, ubuye ngokuhlala nanokuthi ukhulele kuphi? Ngokuhlala ngihlala eThekwini edrobheni, ngikhulele emakhaya eDumbe. eDumbe? Yebo. Ukuphi eDumbe? ePoppiesburg near Vryheid. Oh, okay. Yebo. Okay. So-ke ngicela ungichazele ukuthi nahlangana kuphi and kwakuwumuphi unyaka, nihlangana kanjani? Nobhuti sahlangana back in high school la khona sasenza khona ugrade 12, 2021. Okay. Then yonke into yayi-right, sizwana kahle. Kwaba ukuthi-ke ekuhambeni kwesikhathi nami ngabe sengibheda-ke ngendlela engabheda ngayo. Anizwananga kahle kahle? Yebo, azwananga kahle. Iqala i-relationship yenu wayekuphethe kanjani? Ngasho ukuthi ngoba umuntu engasuka naye e-high school yonke into yayi-right, ngim-understand-a ngoba naye mezama indlela azama ngayo enganelisa ngaleso sikhathi. Into engangithola kuyena ngangiyijabulela. Kwaya ngokuya kwaba ukuthi-ke sengibona okungathi akasangifanele, sengibona okungcono kunalokho. Mese nginikeza khona. Usuwazi umndeni wakhe? Ukhona umuntu azalwa naye emndenini wakhe noma mhlambe abazali asekuhlanganisa nabo? Yebo, abazali bakhe ngake ngaya wakwangihlanganisa nabo, sazwana kahle mese yonke into nje si-right. Right. Esadini lakho la uzalwa khona uke wam-introduce yena njengophesini wakho? Cha, miyaziwa abangani nabosisi nomzala kuphela ngaphandle komndeni abantu abadala. Abantu abadala, okay, ngiya-understand. So-ke yini-ke manje inkinga? Why ubona okungcono usushiya yena umuntu usuka naye e-high school? Kwenzakalani? Yini le eyaheha noma yini le wawubona ukuthi hayi ngathi ingconywana kunale engijwayele mina? Ngingasho ukuthi i-pressure engayithole ebanganini ngoba ngangisengibona abangani masengisemavasithi, abangani kuba naleyo competition nje ukuthi kumele wenze ikhanda, kumele wenze inzipho, wenze yonke leyo nto leyo. Kanti yena imali menginikeza yona mincane kakhulu, mengingakhoni ngisho uku-afford ukuthi ngenze ikhanda nenzipho. Bese nesikhathi singakanani nathandana and nihlukene nini? Ngasho ukuthi nesesinawo u-3 years sesithandanile. Nihlukane ngo-20 last year kahle kahle. Okay, Yes. 2024. Yes. So ekuhlukaneni kwenu wena nje waphumela obala wamtshela ukuthi hayi khona la sengingcono khona, sengi-right la ngikhona, noma wakubamba usamfihlelile ukuthi uthandana naye phinde kube nala ubhizi khona eceleni?
Ngingasho ukuthi wangibamba wase engibambile wangibuza nami-ke kwaba nzima ukuthi ngiphike. Cause Okay. ngase ngijatshuliswa ile mpilo mese ngiphila leso Obusuy'phila. sikhathi. Yebo. Labo kade usuphila khona kanti kade utholani lengaka? Kade ngiphila khona kade imali ibingasiyo inkinga kumina. Ubhuti lo mengithandana naye ngingasho nje ukuthi benginezimali encane kakhulu bengadlulile ngisho naku-200 imali edinginikeza yona. Kanti la mese ngiphila khona u-10K nje njalo ngenyanga mekungowami. Ubusuyithola ne? Yebo. Yo. Mhlambe akazizwa awumphulanga inhliziyo ngale ndlela ukuthi azizwe eyinto engekho emhlabeni mhlambe njengoba usuthola u-10K ngenyanga. Indlela wakhuluma nayo ngaye wazizwa kanjani? Angeke ngazi kahle hle ukuthi wazizwa kanjani ngoba lenhlobo eyifihlayo ngokuthi uphatheka kanjani, kodwa khona izinto engayikhuluma kuyena manje mase ngicabanga kahle ngiyabona ukuthi ngamphula inhliziyo. Yena-ke waba ukuthi-ke wayiqinisa phambi kwami. Yebo. Okay. Yo. Manje la bowusuthola khona i-10K ngenyanga uxoshwe yini? Kwenzekeni? Udaba lwami lukanjena ngathandana nobaba osishadile omdala osebenzelayo. Ngithandana naye ngangazi vele ukuthi ushadile. Kodwa ngijatshuliswa imali anginikeza yona ukuthi imali engaka yabo. Mangithandana naye kanti kuzohamba isikhathi ubaba angikhulelise. Mase ngikhulelwa ayike ubaba sengimazisa ukuthi sengikhulelwe. Kumele ingane ayondle. Wangitshela ukuthi yena akaze angifihlela sekuqaleni ukuthi ushadile uney'ngane zakhe yena unomndeni awunakayo. Mina eyami indaba ngeyokuthi nje sijabulisane naye angijabulise ngemali kuphela. Kanti wena the time kade nijabulisana ubungayithengeli yini ama-morning after kule mali ebakupha yona, noma ubungayive upreventa ndlela thizeni, noma uyajova noma ufake i-implant noma ufake i-loop noma wenza njani nje evikela ukuthi angaze kufinyelele ekuthenini sekuza ilunga elisha lomndeni? Cause akafihlanga phela kuwena ukuthi ushadelwe unomkakhe. Hayi siswa mengingakaze bandla ngithi i-prevention mengingaze ngiyenze mengingayithathi serious mengingacabanga ukuthi mhlampe ngahle kwenzeke lento eyenzakalile yagcina yenzeka. Uphi umntwana njengamanje? Umntwana ukhona ngihlala naye lapha emqashweni wami. Okay. Yebo. Uyamnakekela-ke kodwa-ke financially? Yebo, yena uyazama uyifaka leyo mali kodwa phela manje akusafani njengasekuqaleni sekumele ulokhu umlandelele. Uyokucela manje. Umkakhe akaze abone ukuthi usenengane enye kuwena? Hayi angazi noma umkakhe uyazini kodwa nje indlela esekwenzeka ngakhona ngazi ukuthi umkakhe useney'nsolo ey'khona. Okay. Uke wakufonela mhlampe noma ukubhalela i-message? Nokuthi kunama-message emengiwa-receive nginamba engingayazi. Mangizama ukuyifonela inamba ingangeni. So ngiyacabanga ukuthi i-block-iwe ngoba kwanaye ubaba womntwana ubaba lo oshadele. Naye mengasamtholi efonini kwaba ukuthi kwaze kwenzeka ukuthi ngihlangane naye ngephutha lapha ngenhlanhla lapha ko-West Street kanjena. Then wayibona ingane then lapho kaqala phansi wathatha khona inamba yami wathi akasenayo inamba. Angazi noma kwenzakaleni kwayibhlokhiwe noma kwenzakalani. So yini-ke kwenza ukuthi ufise futhi ukubuyelana nobhuti lo? Ekubeni nihlukana washiya inhliziyo yakhe ibhibha. Yini eyenza manje ukuthi ubuyele emuva? Okunye engifisa ukwazi ukuthi usazokwamukela ngokumazi kwakho mawucabanga nje usazofisa nanokukulalela ukuthi thini nesicelo sakho ozobuza naso uzofisa nje ucabangela phezu kwaso. Isifiso sami ukuthi sibuyelane ngiyacabanga ukuthi uzokwazi ukuthi asithathe singakwazi ukubuyelana. Mhlampe inkinga engaba yikhona ingaba ukuthi umntwana-ke. Ngoba lento engamenza yona yebo yona yaba buhlungu kodwa into engiyaziyo ukuthi usangithanda yena. Okay. Iningi-ke labantu banakho ukuthi lento ngizwise yona mhla ubuye uzocela uxolo uphinde futhi ufise ukuthi sibuyelane. Yes, ngingavuma sibuyelane kodwa nami ngifuna ukugila
ngifuna ukuzwisa lento ongizwise yona. Lezi nyimbe ezingikhalile nami ngifuna ukuthi uyikhale. So what if uyavuma ubhuti ukuthi nibuyelane kodwa ekuhambeni nesikhathi athole indlela yokuthi apheye angavumi ukuthi abuyelane nawe ngoba nakho eza ngenhliziyo emhlophe. Lokho sesiyokubona uma sekufika leso sikhathi kodwa ngeke ngikujabulele kodwa phela-ke umuntu awumazi nenhliziyo yakhe ukuthi ngicabangani. So sengiyobona ngaleso sikhathi uma sekwenzeka kodwa yena ngisamthanda and ngiyathemba naye ukuthi uzongamukela futhi. So ey'shelini zakho zizonke asikho nje isishelo ofisa usinikeze ithuba wena ufuna kubuyela kulo owakudala. Yebo, ngithanda ukuthi ngibuyele kuyena lona ngoba uyena umuntu ongaziyo nami imina engimaziyo. Into eyahlukanisa akusiyo into etheni, imali kuphela. Manje okunye uthando mina ngisamthanda naye futhi ngisangithanda. Inkinga nje saxatshaniswa imali. What if usenophesini wakhe naye othi yena and angazitsheli ukuthi uyofisa ukumzwisa ubuhlungu ngelinye ilanga. Afisa nje ukuthi amphathe kahle. So masofika manje kuyena empilweni yakhe then boom usekhona omunye umuntu anaye and fanele abuye futhi aphendle isikhala sakho enhlizweni yakhe ekubeni wena wakunikeza ithuba wangenza kahle. Uzofisa ukuthi enzini ale lowo muntu ozobe efike kuyena ngaleso sikhathi wena sokungekho noma uzothi kulungile anganithanda noba kuthiwa ufunani wena? Mina ngifuna ukuthi abuyele kubeni umuntu wami ngedwa ngeke ngikwazi ukuthi ngimshere nomunye umuntu ngoba nami ngenkathi engibambile ukuthi ngiyamjolela sakhetha ukuthi sihlukane ongcono ngingamsheri. Yo, okay, ngithi ngimlande-ke because ngizamele umxhuma ngingamthola and angaqabanga ukuze kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubizoba kwishow. Kodwa ngimtshelile ngathi umuntu obhalile kwishow uyamazi kodwa angiphumelanga ubala ukuthi ubani ngoba bengingazi ukuthi mhlawumbe indlela alimala ngayo walimala kanjani mhlawumbe afisa nokukubona. Ingakho ngimqambela amanga ngathi angeke ngize ngimtshele ukuthi uba uzobona ngayo phesini then wasewavuma-ke wafika ukhona njengamanje. So ngicela nje ukumlanda ukuze nizokwazi ukuthi nikhulumisane nibhekene noba u-2. Yebo, yebo. Ufisela inhlahla-ke? Yebo. Asandala. Ngiphinde sinamukele futhi babukeli bayo be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba nesifiso sokuthi ngenzeke ukuthi isicelo sethu asamukele kodwa-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kunjani? Ebona njani sisi? Siphila kanjani wena? Hayi ngiyaphila. Ubhuti waba isibongo? Akasipheluka. Waka? Sipheluka isibongo. Sipheluka. Yes, from Eastern Cape. Oh, okay. Ninazi ithaza? Ya khona umpembo onalo onzima ngo. Oh, okay, ngiyaqala-ke ukusizwa. Usesendlela yamazi? Yebo, usisi ngiyamazi. Uyajabulela nje ukumbona njengamanje? Hayi cha lethu angijabulile. Yini? Ngendaba? Awuyazi yena mhla sigcina ukubonana sahlukana njani. Akubanga kuhle? Yakho ngekho kuhle. Okay. Futhi bengayitshentshi ukuthi ngisazophinde ngimbuke. Oh, and akuyona ofisa ukulokhu ubuyela kuyona leyo? Yeah. So right. Yes. So ubhalile-ke kulolu hlelo lolu elithi Love Back. And mekuthiwa Love Back nakanjani awukwazi ukuze kuhlele kuthiwe Love Back usathana nomuntu nakanjani usuke senhlukene kodwa usuke uzocela elinye ithuba futhi lokuthi phinde kuhlanganise uthando. So uzizwa kanjani ukuthi umenyiwe kulolu hlelo lolu and umuntu obhalile kwishow nangu umficayo? Kwenzakalani emqondweni wakho? Inhliziyo yakho ithini? Nje imizwa yakho ithini? Uzizwa kanjani ngayo yonke nje lento? Singaqali sinokukhuluma nje ufila kanjani manje? Selingaqhubeka uhlelo kodwa into engibizele la mina angiboni ukuthi izosebenzela because if uyibeka nangendlela uyibeka ngayo ukuthi njengoba i-Love Back ukuthi shuthi sesiyabuyelana siyathandana because into engicela kakhulu ukuthi izizathu esasenza sahlukana uyena mhlawumbe ukube bekuyimina nami obizile le meeting bengizojabula but uyena owenza ukuthi sihlukane. Okay, angazi futhi angibizele leyo. Eish, indlela enaqhelelana ngayo iyakudala inhliziyo embini mekuze ngakubantu besifazane. Ya ngasho ukuthi iyangidala kodwa phela ngasho ukuthi futhi kwaphinde kwaba isifundo. Okay.
Ngiyacela bandla ukuthi umnikeze isikhathi sakho nje. Kuyawumuzwa ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Nanoma ngabe kuthiwa-ke awuthandi ukuba la njengamanje, kodwa ngiyacela nje. Isicelo. Hhayi, mhlawumbe angakhuluma kodwa ngibona wami umqondo uzokushintsha. Ngiyabonga. Wazi kahle ukuthi nayenza. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Unjani? Ngibhalele le show lena ngoba mina ngithanda ukuthi ngixolise ngendlela izinto ezaphetha ngayo phakathi kwethu. Ngiyazi ukuthi angenzanga kahle kuwena futhi ngiyazi ukuthi futhi akukho lula ukuthi ungangixolela kalula kanjalo. Ingakho ngibhalele la ekhaya khona bezokwazi bengisize ngixolise kuwena. Ngithemba ukuthi uzongamukela futhi. Ekuxoliseni kwakho uxolisela ukuthi ngikuxolele noma uxolisela ukuthi ufuna silungise izinto? Ekuxoliseni kwami ngixolisela ukuthi ungixolele ngento engayenza futhi bengingathanda ukuthi silungise izinto uma usangakwazi. Hhayi, okokuthi ngikuxolele anginankinga ngingaqoli, but okokuthi silungise izinto angiboni kuyinto engalungiseka leyo mfisi. Angiboni nje kwangempela. Kanti kwenzakalani kodwa? Ngicela ungitshela nje. Ngicela ngoba uyena umuntu odale yonke lento, ngicela ukube ukuchazela kwami ngikwazi. Yes, uke wangitshela iside lakhe kodwa angenele. Ngicela ukuzwe lakho. Futhi phela akuchazelanga iqiniso khona into akufihlelanga. Cause ukube lento ayenze uyakuchazela ngabe usungakuyenza ukuthi ubani o-right ubani o-wrong. Ngiyacela ungichazele iside lakho. Ngifisa ukuzwa nje ngakwena. Ukuthi kwenzakalani, ithini into? Yabona, into eyenzeka angazi futhi yini yamshintsha umqondo futhi angathi angazi cause uyawazi amantombazana kanjani. But into eyenzeka kuyena owethu wabona ukuthi shuthi lento ebihlanganisile mina naye ayisekho right. Okay. Wabona ukuthi angakhethe omunye umuntu futhi ekukhetheni kwakhe lowo muntu akamkhethi nje ngoba emthanda. It's because lowo muntu khona into ezinkulu yasekwazi ukumenzela zona mina ngingakwazi ukumenzela zona. And uyabona lokho ukuthi ukuxhaphazela. Bengeke ngibe nakho mhlawumbe uyangishiya uqoma omunye umfana futhi cause yabo. Okay. But ngiyakuzwa. And le nto leyo isilonda kakhulu enhlizweni yakho. that's why Ungamxolela ukumxolela kodwa hayi ukuthi umxolelele ukuthi sekufanele athole elinye ithuba futhi enhlizweni yakho. yeah. Okay. Usokhona omunye umuntu omusha onayo kwezothanda? Mina ngasho ukuthi ukhona, yes ukhona futhi right kakhulu. Okay. Uzizwa kanjani lento ayichaza manje? Angijabulile kakhulu ngoba isifiso sami ngathi ngiyesiphumelele kodwa bengicela bandla ukuthi ngelinye ilanga noma ngase sikho namhlanje ukwazi ukuthi sidlule kulento eyenzeka Ngoba usamthanda. ngoba ngisakuthanda kakhulu and futhi ngiyazi nawe ukuthi usangithanda. Kuyikho ukuthi into engamenza yona kuyisilonda esingapholi esisakude ukuthi siphole. Okay. Usamthanda? Awukuthanda khohlwa mfethu. Angeke salukha. Awusamthanda? Khohlwa. Yabo sometimes kuyenzeka sigile ngale ndlela ukuthi sisitshela ukuthi abantu asibathandi ngendlela esuke sizwa ngakhona ubuhlungu obusuke emtsotsotha ngalesi sikhathi mase sithi angisamfuni mina lo muntu lo ngi-right. Kodwa uma usuhleli wedwa ucabanga ukuthi yes wangizwisa ubuhlungu ngiyavuma. And sonke sabenza amaphutha emhlabeni, ayikho into lesiphiwe la emhlabeni kodwa masicabanga kahle ubona ukuthi ngisamthanda vele. Ya nginaye vele umunye umuntu engithanda naye omusha and engi-right ngaye ongakaze angiphoxe ngendlela engangikade ngaphoxeka ngayo before kodwa yena ngisamthanda. So ukhuluma kanjalo ngesimanga sokuthi inhliziyo iyabhibha noma vele umile ekutheni nje awusanalo uthando like No, vele athi wonke umuntu uyalenza iphutha yabo. Kodwa lela lenza yena. Lingaphezu kwamandla. Lijule kakhulu, lijule kakhulu. Ukuthi into mina engingakwazi ukuthi indlela engaxhaphazeka ngayo ngiqala phansi ngilungise. okay. Uyazi ukuthi le video le izobukwa abantu ababhayi kangakanani? Kusawukungiqhaphaza nalokho. Okwayibona lokho. Uyena umuntu waqala yonke lento. Okay. Kodwa awukuthathi ngale ndlela ukuthi uyisola kangakanani? no, akwazi. Wayenze ibona lento ayenza.
Okay. Kumele acabange before aqome lo muntu amqoma yena. Okay, ngiyakuzwa. So umile nje ekuthenini angeke kuphinde kwenzeke ube naye futhi. Awudingi nesikhathi sokucabanga nje. No, Umile emazweni akho. into engakuchazela lana sisi wami ukuthi because vele ngithatha agcina umbona from the day yenzeka lento yabo ngawumuntu nami ogothuwayo but ngaze ngaphinda aqama phansi ngahila ngaba right. Ngaze nganjwa singisho ukuthi ngithule nomuntu wami o right. Yena akabona ukuthi nje asivele iplace lakhe silamnika ingane akasale kanjalo mina ngi right nje ngayo. Okay. Ngiyakuzwa. Asikwazi ukucindezela sikukhombe sithi enza ini ekubena inhliziyo yakhe ayisavuzi. Kodwa ngiyabonga nje isikhathi osiphe sona, ngiyabonga ukuthi ufike, ngiyabonga nje nanokuthi usilalele ukuthi besifisa ukuthini kuwena. Ngiyabonga kakhulu. Siswami, ngiyabona ukuthi ngiyacabanga ukuthi uyabona ukuthi ucu alisahlangani and ayikho nendlela engasihlangane ngayo simanga sokuthi inhliziyo yakhe ibuhlungu. Akakhohlwa indlela isimo esenzeka ngakhona nikade nisandawonye kwezothando. So ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingakhona ukuthi ngikusize. Uxolo. Ngiyabonga khona ukuthi nizamele ukungisiza kodwa nginethemba lokuthi mhlambe makuhamba isikhathi kuhambe kulunge. Kodwa ngiyabonga ukuthi Azolunga ukuthi sizwane impesi kodwa ukuthi sithandane. Ngobani? Angisakwazi. Athi wena wahamba umthela omunye umuntu ngikhona. Uzongitshela ngoba seniyenzile le nto. Kwaba yiphutha nawe uyakwazi ukuthi ushelo umuntu umqome uzuye embhedeni wakhe. Iphutha lonke lelo. Cha nishubile shini iphutha lakho. Kodwa uyasazi izizathu esayenza ukuthi kwenzeke yonke lento eyenzakala. Isiphi izizathu? So ukuthi phela ngangidinga imali nami wena imali onginikeza yona yincane kakhulu. Ngangizoyithatha mina imali. Semane ngiphinde ngifele lokho mina imali anginiyo nencane. Cha ngisho ukuthi kumele ukufele Mina lokho. umithile la ingane omunye umuntu. Cha ke. Pho ukuthi kwenziwe njani? Ukuthi uthole ithuba lokuthi sizame ukulungisa izinto ngiyakucela bandla. Ngithe mina wena angixabene nawe. Kodwa ukuthi sibe musabona ifuture la kumina khohlwa ntombo. Engawuzibona le. Hamba phela emaplasini akho mfethu. Nase right la. Ingane yakho ubone ikhulisa noma thele kushila ikhehla lakho. Mhlawumbe ngakho nje usubuza mina. Cha uyazi ukuthi inhliziyo yami ithanda wena kuphela. Ayekho omunye umuntu emfuna ngaphandle kwami. Manje ngithanda ngoba wena usugajwe iblessa lakho na. Cha hayi ngoba ngithanda uma ngigajwe iblessa lami. Uyazi nalokuthi mengingalithandi mengithanda wena mina. Into mengiyenza ukuthi ngibe nalo ingenxa yemali kuphela. Mengithanda wena kucaba nje ngixolele. Ubuza ke la. Angikuthathi nje ngikufake thiwane ezicathulweni zami. If wena obukulisimba ungenze njani? Umuntu obumthanda ngenhliziyo yakho wakushiya wakhetha omunye umuntu ekhona wazomnika ngisho ingane. Kuthiwa wena ke lo wena yini obungayenza? Buze wena. Athi ukuthi mina ngathi ngisilima manje. Cha phela mengizohlala ngicabangisise kahle lento yakhe. Sengicabangile nathi le anti ngitshela ukuthi ngicabangile ngaqeda. Sengibuza wena ubungenze njani? Mengingamnika elinye ithuba. Uyasho phela ngifuna ukusizakala. Lutho hayi ngoba ngifuna ngisizakale kodwa noma usuyibheka kahle lento le kwasekuqaleni le yamabless ayengeke yenzeke ukube wena wawukhona empilweni yami unginanga yonke indlela ungipha imali engidingayo ungisiza la ngisizakala khona because into engangidinga ngangidinga ukuthi ungisize esikoleni ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole umsebenzi abe manje siyasizana imali mina bengafundi kanye no mesifunda sonke pho usucathi mina imali ezondla wena nami usamele ngizondla mina bengizobe ngithatha ngaleso sikhathi. Phela ngithi muzama amatoho njengomjidi. Ubuyasho bengizama okusemandleni nami. Shuthi bekumele ngizenze inike mina imali ngibe umshini ogaya imali. Ekubeni wazi kahle ukuthi sisehlasini elilodwa mina nawe ngiyafuna. Uzothi angicabange lento ukuthi sisangayilungisa. Ngiyacela ngakho ngithi ngicela lento uyifake ezicathulweni zakho ubungenze njani. Ngiyacela ngakithi ngiyacela. Ngibuza ukuthi ubungenze njani. Bengazami phela ukuthi sikhulumisane ekuhambeni kwesikhathi ke ngimnika ithuba. Ngiyakuzwa lokho ukuthi usunayo umuntu wakho onayo njengamanje ene right naye. Kodwa into engiyazi ukuthi mina ngisakuthanda and ngimisele ngawe. Ngiphutha lami engalenza ngiyalazi and ngiyaxolisa kakhulu ngawe.
Njengoba usufaka nomuntu wami kule nto uthi yena ngimenze njani-ke ngoba phela wena uthi uyaxolisa wena. Indlondlo yamaphutha kodwa usuzoxolisa. Lo enginayo mina ngimenze because yena phela ungiphethe kahle. Sesiqhubile futhi. Ngimenze njani? Angizwe ngawe athi wena ufuna uxola. Lo enginayo mina manje ngimenze njani? Lo engithandana naye manje ngimenze njani? Because phela wena wahamba wena uyangilindela wacathi mhlawumbe ngigime ngawe mina. Ngimenze njani-ke lo enginayo mina manje? Ngingazama ukukhulumisana naye phela. Ngithini-ke mhlawumbe? Ngithini nje-ke? Awuzikhulumele athi wena ofuna ukuxolela ngithini-ke? Ngithini kulo enginayo mina manje? Athi uyabo if wena kwawena unayo isolution nocathi nizoyithola kanjani? Muthi akuxolele sibe right. Nami sengimuvile phela kwenziwe njani? Athi wena ofuna ukuxola awusinike-ke wena-ke isolution. Wena usangithandi? Mhlawumbe angazi futhi angifuni ukucabanga lekho. Ngibona ukuthi into engiphinde yenzeke. Yebo ngake ngakuthanda ngaphambilini. But isimo wangidlulisa kusona. Njengoba ungibuza nje angimele nosize ngicabanga ukuthi ngisakuthanda ngikuthanda cha. Akusekho lutho okuvukayo mfethu. Ngiyibona. Ngithe mina wena faka isolution. Kwenziwe njani? Sithini isiphetho salento? Uma engayifaki isolution usangaphinde umnikeze yini esinye isikhathi? Uzwa? Uma engayifaki isolution usangaphinde umnikeze yini esinye isikhathi enhlizweni yakho? Angithi yena usenkingeni la. Uyena omele ayilungise into yakhe. Uma sinawe uyahlula ukucabanga asivelisiyeke. Because nami vele ningibize ngi-right la deni khona. Uma kuwukuthi uyakhona ukucabanga into ongaba right nayo nawe ungamnikeza yini That's ithuba? why ngithe yena ayisho. Uma kuyena ohlulekayo mina ngenze njani? Ngoba ngeke ngilwele yena mina. Kwakona ukuthi ubhalile kule show engaka lokho akusho lutho kuwena. Angeke ufike wenze into wrong. Usuphinde ufuna ukudatshukela. Okay. Because bekumele shouthi mezazi ukuthi uzophinda adabulise kanje afuna ukuthi kuyamela angaba ngayenzanga lento ayenzile. Futhi nami ngizokwenza iphutha ngoba ngazi ukuthi bese ngiqakile ngizobiza abantu bengisiza. Futhi umuntu uzohamba eganga ngoba uyazi uzosiza. So ukuthatha nje ukuthi ufuna ukudatshukela. Yena ngibona kanjalo mina ke. Ayithi waqoma abantu abanezimali uselanda abantu manje abazomkhulumela. If yena ubenani inkinga yangifunela ingane ngitshela kahle. Athi yabo right now ufuna yena wonke umuntu abe seside lakhe. Of which is wrong. Ngazama ukukufonela inkinga yami ifoni yakho ngathi usawayishintshe nami. Ngazama futhi la engazi khona usuhlala khona. Kwathiwa usahlali khona. Ufuna ukuthini ufuna? Ngangifuna ukuxolisa njengoba ngixolisa njengamanje. Ngangifuna ukuthi sibonane ngikwazi ukuthi ngixolise wena sikhulumisane. Sibone indlela eyaphambili. That's why ngithe mina ngixabene nawe. Futhi ngiyakuxolela nginankinga nawe. But sibanga into kodwa mina manje. Uthi wena usayibona uthandana nami and mina ngisayibona yenzeka. Ngenxa yokuthi ngakushiyela abantu abanemali. Ngolo ngoba ubusho wena uyazi kahle. Kodwa ngoba sekudlulile lokho ngicela siqhubele phambili. Sesikhulile sesifundile ngifundile kule phutha engalenza. Ngisho khona ukuthi mina ngafunda kule phutha engalenza phambilini. Then usufundile kulona? Ngeke kusaphinde lenze phela ngithi isifundo ukuthi usuzohlala uyiqoqa. Bekufika umuntu umfana oficayo uyamtshela ukuthi ngilungile empilweni sengakanga ngaqeda ngisimo ukuthi nawe. Phela ngoba uyazi. Mina ngifuna wena ukuba right nawe nje. Ngeke kwenze nje lokho. Ngeke kwenze. Kwawena nje ubuhlule ukuthola isolution ngithola yona. Wena akumenzi wena. Sila nje ngenxa yakho. Kodwa wazi ukuthi iway forward itholakala kanjani. Okay, shothi mawufuna isolution ngikunikeza solution singaqhubeka. Phela mina ngibhedela ngeke ngithathe. Awusho ukuthi ngizothatha nomuntu udodo swabo. Nokwenzela ifavor mengithi faka isolution. Otherwise mina ngangikhulula ngakho because vele bese ngishilo lento esiqala ngeke ibe impumelelo. Okay, how about ukuthi ngibe umuntu wakho ekubeni unaye omunye umuntu?
Bese ngithini kuyena? Because ngiyacabanga ukuthi okay it's fine ngiyakuxolela wena ngiyakuthatha siba right. Futhi ngidlala ingane yabantu manje. Ngizoyifaka esithembeni incane. Cha uzobe ungadlali ngayo phela angithi uyayithanda. Yes. Uzoqhubeka phela uyithande nami ungithande. Ngithi mina shuthi nomuntu ngimfaka esithembeni. Mengazi into engayazi ngeke izimlimazi. Mengayazi okay. Nawe ngumuntu wami ngapha ngimlethela isithembu. Uphinde uyenza because khona notiko losho yakho futhi uphinde ulethe ichwane lakho. Ingane yami ungayibizi Ngicela ngexhwana. ungashuthi udiko lo. Ngithini? Ingane esancane. Yabani? Ngihlala lapha. Ingane yami. Ngihlala lapha mina naye. Phela yabona ukuthi mengilethe lempilo yami ngisaletha istimela phela yonke lento mina. Ngiba nomndeni ongawona wami. 1 ufuna ungenzisa isithembu, 2 ngizoba ubaba futhi. Ngondli ingane umuntu indoda mina. Ngiyacabanga lento. Adwazi ukuthi usafuna ukubuyela kumina wazi ukuthi ichwane lakho. Sorry sis. Uthi uma ukuthi uza kumina ufuna ukuba serious khohlwa nje ngengane yakho ngoba angifuni ukuthi ngibone futhi. Konje silala kungenqayo. Yesi incane ayinaphutha that's why ngithi angifuni ukuthi size sihlangane naye. I-right la ikhona nami ngayazi. Kukwena ukuthi umuza kumina ufuna ukuza nengane yakho noma uzi naye. Because mawuthi umuthi wena uthi ubuya nengane yakho mina. Forget and forgive sis. Ayikwenze lokho. Kumanje ungifaka inkingeni nje bese ngithini lutho engithandana naye. Ngenxa yakho. Because vele angisho ukuthi sasingatholanga ngaleyo ndlela ukuthi singaze kuzondwana. But manje uyabona ukuthi sisenkingeni ngenxa yakho. Ngenxa ukuthi wahlula ukuyibamba nje. Uthanda imali. Kwenziwe njani ngiphinde ngiyabuza. Kulungile ingane ngeke ngize nayo mangiza kwena. Ingane ngizoyishiya ekhaya. Ngizobe nini? Because I told you njengoba ufuna ubuyami ufuna ukuba ukuthi siyathandana. Because mina ngikhuluma ukuthi angifuni nangelilodwa ilanga ngiyibona. Futhi wena kumele wazi ukuthi ingane yakho into ehlala kini. Ngizothatha leyo decision mina ngingahlala phansi ngicabange nami njengomuntu. Because akuyona into avele ngithi ngiyayithatha manje. Ukuqala ungifaka inkingeni. Akuyona ngisho inkinga ngizoxhaphaza umuntu ubese kuyena owangenza ngaba right empilweni. Just because of you. Kukwena ukuthi uthina singikunike into ongayenza. Kulungile ingane ngizokwazi uyishiya ekhaya. Ngibuza ukuthi uzoyimela na ukuthi forever. Unless mwazi ukuthi futhi uyayibuyela kumina vele into engekho serious. Into ezophinda uyeke. Angithi phela ngizokwazi ukuthi ngibuyele ekhaya ngiyoyibheka ingane. Uyibheka. Ngeke ngihlale nayo nawe. Azasenze njani njengoba sengishilo ukuthi iyona favor engakwenzela yona leyo. Muthi yakuhlula siyayiyeka. Ngizobona mina ngithini lo muntu naye kumanje mekuthi mhlawumbe ugcine sibamba ukuthi ungifaka inkingeni kodwa ngizobona ngithi njani. Kodwa uchwane lakho leni sorry sis. So uzocabangela kulokho akushoyo. Lokho okushiwe mina ukuthi ingane angihlangana nayo. Yes, akaxwayi lokho. So uzocabangela phezulu kwalokho. Lokho singasebenzisana. Okay. But if mehlula lokho akakhohlwa. Okay, ngiyezwa. Uyamuzwa ngisho uthini? Yebo ngiyamuzwa. Mobile ngisingawo uzokwazi. Ngoba yena ngisamthanda ngizokwazi ukuthi ngiyimele leyo nto. Ngizozama ukuxoxisana nabasekhaya sikwazi ukuthi ngiyimele ukuthi ingane njalo mhlawumbe makuphela inyanga ngikhambe ngiyoyibheka. Okay. Yebo. Khoma futhi uzoyikhipela leyo ngane. Ngisho ukuthi usuyakubona ungangitsheli ungangazisa. Ngobona ngawo usungasekho. Ayikho. So liyahlangana manje noma uthi usazocabangela phezulu kwalokho okushilo lokho athi akanankinga nakho. Ake ngithi ngisazokucabangela phezulu kwakho. Kodwa ngenze yakusebenzela isinqumo ngeke ngisithathe manje. Amazwi akhe ayathembisa kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga. Mbukela bekhaya ngiyacabanga ukuthi ngiyabona ukuthi kunzima kangakanani ukuxhaphazana kuma relationship. Mina ngazi ukuthi umuntu mawuze kuyena ngothando kufanele wenze uthando lonke oluphelele. Not udobheliwe uphinde udobheliwe uphinde udobheliwe because igcina sidala kube khona inkinga eziningi ebezingezoba khona uma ngabe kuthiwa
awenzi ngendlela othanda ngakhona. So ngiyacela lapha emakhaya, nanoma kuthiwa nihleli lapha emakhaya nenkinga ecishe incike lesikhuluma ngayo njengamanje, zamani bafethu nibone ukuthi nenza kanjani, because uthando kufanele hlezi luthando. Hhayi kube uthando ohlezi lukhulu leyinkulumo engangozulu, kodwa uthando nje kufanele lube pure, luhlanzeke, lube clean, okwenzeka ukuthi nangelinye ilanga mhla kupulaneka izinto ey'njengomshado kanje kube ukuthi ningena khona ni-clean, ayikho into ezonikhulumisa enkulu nangelinye ilanga. Ngiyacela bakithi, ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare, mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.